Mntaka Mawoza ke namhlanje sifundisana ukuwasha inwele. Okay, amanzi awo sifaka ishampoo njengamanje. Okay, right? Sifaka ishampoo siyaqala siyayinyakazisa ukuthi ihlangane kahle lapha yana ingalibeli bamhlophe. Okay, sathi inwele zakho ifake emanzini uyisebenzise ibrush lakho ukuthi ishampoo ingene kuzo zonke inwele kusuka amafutha. Okay, uyayenza kanjalo nje Okay, mase uyabona ukuthi yaseyi right manje mase uyiwasha kanje ungawashi ngathi uwasha ingubo zokulala or zokugqoka. Iwashe nje kanje ungahlumezi inwele uyayimasaja nje kahle uyayidona nje yabona nje akudingi ukuthi ube ne stress kamnandi kanjani uyibona nje ithi nje ngoba sifake vele seyimanzi yona siqale sayithi fafafa ngespray sase sayibrusha njengamanje siyarinsa sikhipha nje i-shampoo lethu siyarinsa good easy like that rinse okay mase sifaka i-Bond Straight yodumo okay ufake nje izwele nje kahle massage inwele zakho. Okay, mabona sayifakisise kangaka phinda futhi ngithi ufuna ukuthi inwele be right masabu ne products mtama sayibrush sayibrush ukuthi ingene kuzo zonke ingabhikhi inwele ngizokuyithola products. Okay, or rubber brush nje and then mase uyayiwasha uyayikhipha manje into le i-Bond Straight uyayiwasha rinse ukhipha i-Bond Straight manje. Okay, uyayirinsa ukuthi nje mase uyisebenza i-weave yakho seyi-straight nakahle yonke into ibe right. Angisho yibona manje kanjani yo kusithamba sayinhle inhle nje ingakayenziwa ayikaqedwa manje isazowoma masiyayenziwa yayizwa yini so bheka yeah. Okay sayineka ke manje sayineka ungasho ukuthi izontshontsha ina asihlali phela lapho ohlala khona mzala sihlala thina lapho kusafe khona amagate nje angena nombahla ezikhiwo. Okay, nazi seyiqede finally results yo ayisanyaka fanele nyaka mina nje ngifuna iweave nyakazi iweave ayingathuli nje ithi do hey iweave nyakazi mfazi ayinyakazi i final results. Thank you, bye.